ngitshelwe mina umuntu osayofuna uNkulunkulu lokhu akubiza ngoNkulunkulu yena usayokufuna ngaphandle. Awu ngibe ngiyikona mina ngiyikona phela. Awu yena usayokufuna ngaphandle bese ethi imodukile. Awu ma, that's an insult. That's an insult. Awu nangu uNkulunkulu. Nangu uNkulunkulu la. Nangu la ekhona. Yabo uphuma la ushona le phezulu, phumela ku space ngale. Akho fokho nje efana nomuntu oNkulunkulu lapho. Ngisho ngashonaphi uwe nje. uNkulunkulu efuna ukuzwa ukuthi kunjani ukuba umuntu washintsha wawumuntu wawuwena. Ngizogijima ngiyomfuna phi ke bela kimi ngiwuye nje mina. uNkulunkulu unginikela zonke izinto, anginika wonke ama material, anginika zonke izinto ukuthi ngicreate. Mina ngiyagijima ngiyomfuna ngaphandle futhi. Fana nokushela intombi esiqomile nje leyo nto leyo. Fa kuhluke nganje. Ngitshela yena futhi ukuthi ngiyacela, ngicela into anginike yona vele futhi ngihamba ngiyifuna ngaphandle futhi leyo nto leyo ngiphinde ngiyabhayiziswa lapha ya thiwi lapha. Hey ngalesi sikhathi. Hayi ubingelela uchanges akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Whether you think you can or you can't, you are right. Yayizwa leyo nto. Whether you think you can or you can't, you are right. Ingobani lonto lento ikutshela ngokusobala ukuthi konke lokho ukucabanga ukuthi kuyikona as a man thinks so is he. Lokho ukucabanga akho uNkulunkulu la ozosuka kwenye indawo. Unikiwe wena amandla uyena. Wena wasunikezwa ama principles e-creation ukuthi creation ihamba kanje. Umdali angazi mina nalokho kaNkulunkulu vele uqanjwe yini vele. Noma ke waqanjwa okhokho or something like vele akanagama ke by the way. Akanalo nje igama. Indlela yenu nina abantu ukuze ningazi ukuconceptualize. Khona emunye ngimzwile nje ukuthi uNkulunkulu waqhamuka from the thin air. God just appeared. Just appear akaqhamuki. Umdala akaqhamuki. Into engeke uzicabanga ngengqondo ngoba into lokho ikhona, ilokho yaba khona eyohlezi ikhona. Yes. Into emile nje inguna phakathi. Yes. Inguna phakathi leyo. Ilokho ishintsha ama forms nje. Ayi ngoba ngikutshela ngithi mina ayazi lutho yona isebenza ngama principles. Ayazi lutho lokhu. Yikho nje ngisho ngazi ukuthi inkosi yami mina ngiswele kanjena ngidabukile mina nkosi yami anginabani abantu bangixhaphaza ithi gede ngikunikile nje mina ama principles sebenza ngawo. Wena uzongitshela ukuthi manje uzongitshela ukuthi ngihambe ngikukhulelisela umkakho manje sigcina. Ngibe ngikunikile mina into yokuthi ukwazi ukwenza lokho. Wena unikiwe zonke izinto nje. Uzogcina uthi akakukhulumele phela nangomlomo. Ngini unikiwe umlomo ukuthi khuluma futhi. Yini onganikezwanga yona? Ngabe unikiwe zonke izinto. Into omele ukuthi uyazi nansi. Uyabona iAI. iAI ingqondo yomuntu leyo, yezwa. Wase impacta noma outsourcela kulento athi AI ingqondo yena icabanga iartificial intelligence ukucabanga komuntu yena wase ekuthatha ekimpactela lapha ukuthi akwenzeke nje. AI ayina impilo yayo of its own. Abantu abenze le yanto AI. Yes. iAI iyaprogramwa ukuthi ayokwenzana bese iyazenzela inikeziwe yonke into instruction ukuthi ayenze njani makunjani ayenze njani wena ke loyo. But kwi background kukhona umuntu okuyena mastermind kule AI le. Le AI ayikwazi ukuthi ibuyele emuva izothi hayi nangu manje sesearch into engingayazi lana usibanibani yani. Oyibo ngani khona iprinciple umuntu mesearch into engayazi wena ithini ini icode yayithi instruction umuntu mesearch into ongayazi
hamba ufuna kuma sources athile, hamba ubheka kwi database ethile, khona abanye abasesha into enjalo, hamba udonsa lo ma answers lawo ubuye nawo walethe la. Manje indaba uzobuza mina ngacreate ukuthi ufune wenze njani ngoba ngikutshelile instruction ukuthi yonke into ihamba kanje. Mina mase ngifuna ukuthi wena AI uperforma ngenye indlela, mina programmer yakho yimina ngizoku-update ukuthi uperforma ngenye indlela ezohambisana naleso sikhathi. Iyona into enzekayo thina siyi-AI kaNkulunkulu, thina siyi-AI kaNkulunkulu. U-impactini inhlakanipho yakhe la kuthina ukuthi minani. Awu madoda, lento engiyikhulumayo kaze ngiyithatha lento engiyikhulumayo. Awu hayi bangani bami, hayi angiyazi mina lento le. Abantu bebanjwe ngengqondo, ubanjwe nge-art, banjwe ngengqondo, banjwe izinyanga zikubamba ngengqondo, banjwe abafundisi bakho bakubamba ngengqondo, banjwe uhulumeni ubanjwe ngengqondo. Yazi mina ukuthi ngiye ngihlale nabantu ngibone ukuthi yazi le audience engihleli nayo la kufanele ngivele ngithule nje, ngivumelane nayo kahle kahle ukuze kube khona ukuthula kule audience, ngoba yabona ukuba sendaweni wrong ukubona ngisendaweni wrong ke la, yabo. And ngeke uzukwazi ukuba convince alabo bantu. Yabona manje oba ngichaza into engiyichazayo, khona bayikade bayizwa leyo nto leyo sengiyabhora nje ngoba ngilo ngiyiphinda kanje. Kodwa futhi khona abazi lo muntu uthini lo muntu lento ayishoyo. Yona lento ayishoyo ayi abanye bayisaba nanokuyi-engage, abanye bayasaba nje ngoba manje iphazamisa lento abayaziyo ifileke leya ngoba into engekho phela. Wathi lo mbhemu ebuza imvana, yathi imvana kumele ukuthi uzalwe kabusha. Ubani lo mbhemu loyo? Abantu laba abasontayo. Le ncebo le eyathi yona kumele yenze njani? Kwazi kwathiwa wena zala kabusha. Athi ngizobuyela kanjani pho isithunzi samama sekimdala kangaka. Yabo. Into enjalo. Ukuzalwa kabusha into enjena, ukuzalwa kabusha. Joyithi ukude la siwa khona futhi ukude la siya khona ngiqinisile ngempela futhi. Yabo njengoba siyabantu asivelanga siqhamuke sesabantu nje, sesama humans are sophisticated kanje. Nami njengo changes as an individual angivelanga ngawo changes ngempela osebuka impilo ngaleliso. Nami ngihambile endaweni zami, ngabhayiziseka, ngadidiseka. Yabo nje abantu abangazi ngalezi ayikhathi lezana. Yeah, amazed ukuthi how come this Jackie man is talking like this? What happened? From umuntu ekade edijela nje eyishayela impilo. Yeah, we start somewhere, we collect evidence. We are living testimonies. Then we are here ngafa, angeke ngaphinde ngavuka futhi. Lesi sibonelo sokufa uthi uJesu wafa waphinde wavuka. Mina ngikubaba ubaba ukimi. Yes. Ubani ubaba? Ubaba ulowaya owangiprograma mina uyena kubaba wayi-impacta yena ukuthi ijule kakhulu lento bafethu. Yazi njengoba sibeka ama-example amalokhungana lawa ama-analogy lawo esenza ukuthi uzama ukuconceptualize ngengqondo ukuthi cishe into kanjani lento esikhuluma ngayo. Yabona mfethu uWindows, mawukuthi yawazi lento ekuthiwa uWindows, uma uthatha uWindows ufaka i-CD, iWindows nje uyiwind le computer ufaka i-CD, alikwazi uku-operate iwindi ungeze ukulifaka ndawo. Khona la kumele ukuthi uinstall khona bese le operating system leyo kumele ioperate. Uyifake futhi kwi-hard drive noma ake ngithi nje kwi-hardware ezoba compatible ukuthi izokwazi ukusebenzisana nalo operating system. Iyona ndlela esiyiyona thina. I-hardware le, i-software le consciousness, yes. And ubani update wayo ilo owayicreateayo uyiyona futhi yena ngokwakhe. Umehluko nje phakathi kwalento ukuthi thina masiprograma sakha ama-apps, sakha ama-operating systems, inqondo yethu leyo siyayi-impacta, siyasuka. Yena akasuki umdala, akathathi indawo, akasuki. Uyena u-experience impilo ngathi ekuthina. Yabona yonke into ohlangana nayo iwuwe in different form. That is the being that you are. Lento ifana namanzi mihlangana ne-drink ihlangana netiye. Leyo zonke lezi zinto fundamental basis zi-liquid ukuthi nje kushintsha amafo. Angazi. So khuluma ke kuze kubuye inkomo emadlelweni kungezwakala ukuthi sithini. But ke it's okay, washo mfethu.